We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngangitshola nendoda ethwele. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngithi nami ake ngithathe lethuba ngixwayise abantu besifazane ngokuthanda izinto. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhulele eMpumalanga, ngikhuliswa ugogo ozala ubaba. Umama ubehlala eGoli, kodwa kubo bekukukhona la endaweni. So bengimbona uma evakashile. Ubaba yena washona ngino 8 years. Ekhaya ke besihlala sibaningi. Kodwa angeke ngiqambe amanga, ngakhula kahle impela. Akukho ukuhlukumezeka engake ngahlangabezana nako. Noma ke besidla imbuya ngothi, kodwa uthando belukhona. Ngifundile ke isikole, kwathi lapho sengenza khona ugrade 11 ngathola iboyfriend. Kwathi nje lapho sengenza khona ugrade 12 ngebhadi ngakhulelwa. Isisu sasingigulisa kakhulu. Lokho ke kwadala ukuthi ngiwufeyile ugrade 12 ngoba kukhona ama-test engingakhonanga ukuwabhala. Saqhubeka ke isikhathi, kwathi lapho ingane seyino 2 years. Ubaba wengane wangibiza eGoli ukuthi angize khona ngizokwazi ukuzama amatoho. Uboyfriend vele nje saqala ukujola ehlala eGoli, eshayela amatekisi. Kodwa sasibuya endaweni eyodwa. Ukuthi nje yena bekathe ukukhula kancane kunami, ubengishiya ngo6 years. Nangempela ke ngahamba ngaya eGoli, ingane ngayishiya ekhaya. Sahlala ke nobaba wengane, kumnandi nje kungenankinga. Cishe kwaphela unyaka ngizama ukufaka ama-CV, kodwa lutho ukuthola umsebenzi. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngcono ngilungise ugrade 12 wami. Ngenhlanhla ke kulokhu ngawuphasa. Sinobaba wengane besihlala erumini eSoweto. Bekashayela amateksi asuka khona eSoweto eye eJoburg etown. Kwathi nje ngelinye ilanga ubaba wengane wabuya emsebenzini, wathi ungitholele umsebenzi wokusebenza ecrash khona eJoburg. Ngajabula ke ukuthi ekugcineni sengizosebenza nami, ngikhone ukufakela ugogo imali ekhaya. Nangempela ke ngasebenza, kwaqhubeka nje isikhathi. Kwathi nje lapho senginonyaka ngisebenza, ngathi nje ngizihambela ngisuka emsebenzini ngiyogibela itaxi eBree ngiya endlini. Ngahlangana nomunye ubhuti owayehamba ngeMercedes. Sathi nje ukuxoxa nobhuti wacela amanamba. Ngokungazi ke ukuthi ngizilethela isilingo empilweni yami, ngamunika lo bhuti amanamba. Kwandlula cishe iviki, wangifonela lo bhuti. Ngenhlanhla ufona ubaba wengane akekho, uhambe isonto lonke ngomsebenzi. Wathi ke lo bhuti ucela ukungikhipha siyodla ilunch. Nangempela ke ngavuma. Kodwa ngathi ke akangezi ukuzongilanda ngoba phela abantu bazothini sebabonwa ngilandwa ama-Mercedes
ngapha ngibe ngihlala nendoda. Nangempela-ke ngazilungisa ngahamba ngayohlangana nalo bhuti. Ngafika eJoburg, sahamba saya kwenye i-restaurant eRosebank. Sahlala-ke sadla sabiza neziphuzo. Ubhuti-ke ubedabuka eZimbabwe. Wazibika-ke ubhuti, ngamtshela-ke ukuthi mina nginomuntu futhi ngihlala naye. Wathi akanankinga uzomhlonipha umuntu wami. Nami-ke ngokubona ngathi imali ikhona la, ngavuma ukuthi sithandane nalo bhuti. Saqhubeka isikhathi silokhu siyiphusha lento yethu nalo bhuti. Ubaba wengane vele ayikho into bekayisola. Ngapha lo bhuti bekangipha imali, kodwa bengingayivezi endlini. Bengiyithumela ekhaya enye ngiyibeke. Wangithengela nefoni ebizayo. Ngaqamba amanga kubaba wengane ngathi ngiyithole etekisini. Wayikholwa leyo ngoba phela angithi naye ushayela itekisi. So uyazi ukuthi izinto ziyatholakala etekisini. Ubhuti-ke owaseZimbabwe wangilove boma. Ngaze ngaqala ngabona ngathi ubaba wengane yami akasasiyo itype yami. Sonke-ke lesikhathi sijola nalo bhuti angikaze ngiye kwakhe. Besilala nje emahhotela abizayo. Kodwa ubengangenzi lutho. Besilala nje kuze kuse emnyango angangithintanga. Uma ngimbuza-ke ukuthi why angangithinti, bekahlezi nje enza ama-excuses angasile. Ninini bekakhala ngomkhathalo. Ninini akhale ngokuthi uphuze kakhulu. Nami-ke ngoba bengizibonela imali, ngiphike ngokuthi okusalayo mina ngiyathola endlini. Kwathi nje emva kwa4 months lo bhuti wathi angiyeke emsebenzini uzonginika le mali engiyiholayo. Ngobulima bami-ke nami ngawuyeka umsebenzi. Into bengiyenza-ke endlini, ngaqamba amanga ngathi ngiselifini for 3 weeks. Sandlula-ke leso sikhathi ngase ngiphuma endlini ngathi ngiya emsebenzini. Ngizule nalo bhuti ilanga lonke. Ngesikhathi sokubuya endlini angihambise. Kwathi nje emva kwa6 months sijola nalo bhuti. Waqala manje wangitshela ukuthi angilahle ubaba wengane, yena ufuna ukungishada. Ngahlala nomama phansi ngamazisa ngale ndaba. Umama-ke naye ngokuthanda imali wathi nje angingawuyeki umshado nomnotho. Nangempela-ke ngamlahla ubaba wengane yami engangenzanga lutho. Ngimlahlela umuntu engangingamazi. Ngayiphula inhliziyo yaloya mfana. Ngoba waze wazama nokuzibulala, waphuza amapilisi, wajika esibhedlela. Lo bhuti-ke wangirentela iflat eMaboneng. Wathi sizohlala sonke emva komshado. Kodwa-ke kulokhu ngase ngiya kwakhe, kodwa bengingalali khona. Ubhuti-ke lo, indlu yakhe beyiseSandton. Beyiyi-double story, istairs. Uma ngikhona-ke lapha kwakhe, ubengafuni ngiye e-upstairs. Saqhubeka-ke isikhathi kwaze kwaphela cishe u3 months sengihlukene nobaba wengane,
sengithandana nalo bhuti kuphela. Kwathi nje ngelinye ilanga wangilanda ngaya kwakhe, wafike wangithengela utshwala nokudla, sahlala. Nami-ke vele ngangingenankinga phela kwase kuwumuntu wami lo. Ngalelo langa-ke ngadakwa into engingayazi, ngoba angazi nokuthi ngalala nini kanjani. Ngavuka ekuseni ngopha igazi ngendlela exakile. And ngivuka kule upstairs engingakaze ngingene kuyo. Wathi lo bhuti mhlampe ngisesikhathini, kodwa into eyayingixaka ukuthi indlela engangopha ngayo ayijwayelekile, kanti futhi nangendlela isibeletho sami besibuhlungu ngakhona. Ubhuti-ke ngalelo langa wangithengela imoto. Ngobulima bami-ke angizange nginake izinto eziningi. Ngase ngibona imoto, ngapha ngangitatanyiswa ngiyiswa kodokotela. Nangapha sase siqala-ke silungiselela ukuthi ubhuti ayovela ekhaya. Kwenzeka konke-ke lokhu, lo bhuti angikaze ngilale naye. Yena nje bekalibele athi ulinde ukuthi sishade kuqala. Nalento yokuvuka ngopha soloku yagcina ngalelo langa. Kodwa bekunokwenzeka mangivuka kwakhe, ngivuke isibeletho sami sibuhlungu ngenye indlela. Kodwa konke lokhu bengingakunaki. Kuthe nje sekusele cishe 2 weeks ukuthi kufike ilanga lamalobolo. Wangilanda-ke lo bhuti saya kwakhe. Njengenjwayelo-ke safike sadla, sahlala, saphuza. Kwashaya isikhathi sokulala, sakhuphuka saya upstairs. Kwathi nje phakathi nobusuku kwaba khona nje izwi elingihlebelayo ukuthi angivuke. Ngathi ngiyavuka, mangithi ngahlangana nenyoka engakanani. Iphezu kwami, ibhizi ingikhotha imomozi. Ubhuti ahleli lapha esofeni ebukele. Ngathi ngiyamemeza, wavele wavuka ulaka lo bhuti. Wathi angiyeke ukubanga umsindo, ngoba le nyoka uma ike yakwata izongibulala. Wathi kanti mina ngicabanga ukuthi ngizodla izimali zakhe mahhala, kumele ngibhadale. Ngendlela ebengithuke ngakhona, ngangingakhoni ngisho ukukhuluma. Yenza-ke le nyoka into yayo yaze yaqeda. Angilalanga, ngangikhala ubusuku bonke. Ubhuti la eceleni kwami wayengazigqiziqakala, wayelele njengengane. Ukusa-ke kwaziwa yimi. Ngapaka konke okungokwami. Lo bhuti-ke sengihamba wangitshela ukuthi uma nje ngike ngakhuluma ngalento engiyibonile uzongifuna aze angithole, noma ngingayohlala phesheya inyoka yakhe izongithola. Ngahamba-ke ngaya kule flat bengihlala kulo. Ngabiza i-truck, ngathutha konke ngaya ekhaya. Ngafike ngabachazela konke, nomama naye ngamazisa. Ubhuti-ke lo soloku ngamugcina ngalelo langa, angikaze ngiphinde ngimbone. Emva kwalokho-ke ngase ngihlushwa ukopha okungapheli.
nesibeletho esibuhlungu. Ayikho inyanga engingayihambanga, abekho bodoktha engingabahambanga. Kodwa ngoNkulunkulu emuhle njalo, kulonyaka ngamukela uJesu njengomsindisi wami. Ngikhuluma nje ngisindisiwe, izono zami zihlanziwe ngegazi lemvana. Sengiyaphila manje, ngizalwe kabusha. Ubaba wengane yami-ke yena akafuni lutho emhlanganisa nami. Ngizwe ngamahemuhemu kuthiwa uyalobola kulonyaka ngoDisemba. Ngiyazisola kakhulu ngengakwenza kuye. Ukube ngangazi, ngabekezela, ngabe yimi manje lo ozolotsholwa ngoDisemba. Ngiyathemba ke ntokazi ukuthi indaba yami izoxwayisa abosisi bami la ngaphandle ukuthi ukuthanda imali nezinto kwesinye isikhathi kunemiphumela emibi futhi ebuhlungu. Ngithanda futhi nokubazisa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyaphila. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi uqabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.